umuntu nje usenjengomshwalense wokufa. Lo mntwana olele la uyayikhokhela indawo yokulala. Izolo ihlangane lephupho lakhe ligqoka inzima emnyama. Nalo lithi kalisikhethelanga lo mntwana. Wasikhethela yena izindlela zakhe zobumnyama. Mina umntwana ngikwazi ukumhlobisa ngamanga. Ngoba ngaphansi kwamathanga ubegodla ukufa okuyisimanga. Uma elala nabo bebangcwaba. Ubengabatshela ngesifo sakhe sendulaza. Mbhayibhayibhali sinenhlanhla abanye abantwana uyababulala. Noma emqhamuka emhosha yasenanda imikhala ngendlala. Ithi intombazana wasilambisa kangaka. Nakusekuphela izinyanga ungahushilanga mntwana. Thoba busanqoba sinenhlanhla. Uphupha isipoki simhlwengula simphutha nala inkoyiza imadlana. Lale phenduka. Sephenduka isibasa madimoni. Isibasa ke semiswa sesiyasha manje. Uthi ngathi sekuxabana amaphela nesithuthane. Uthi udinga inkombandlela. Ngokusengahamba noma kunini emhlabeni. Sakhuza ibhadi salika sasekuthuleni. Sathi intombazane la kusemhlabeni asikhe bahashini. Mawujaha impilo esheshayo ufika kuqala ethuleni. Babathanda ukubuhlungu kuba ilunga lesikhungu sakwamasiphatha. Ngoba isitokufela sakho uma sihlukana, umphefumulo uhlukana nenyama. Izinga lokuqwayisa usinenhlanhla enandi selibeke kwesinye isigaba. Uthi udayisela abelungu kuphela ngoba bona bakhokha amawala. Kathi udayisela kanjani umuntu bakho kumuntu ophupha umhlaba. Bakuthi ungamkhali. Lo mntwana usumshaya kufanele umhlaba. Ugulela ukufa namhlanje usinenhlanhla. Umphethe umfase ngamaketanga endulaza. Uthanda sakwazi ngisho nokuphakama. Ukhwehlela igazi elimnyama kanye nokunye kuyisigaqana. Ngaleyo mlisa, leyo mlisa ngenhla kombhede ngasekhanda likaSinenhlanhla. Kumalume kaSinenhlanhla. Umbuze yambelela ngabe inkwalasha. Naye ngambamba ebhele yekhalaba ngaphansi kwamathanga kaSinenhlanhla. Lo mlisa usemane shalaza la endlini. Uyenuka, uqala ukuphuza amanzi, uyawa phansi, ubamba amaphapha uphenga amakhasi ukhathala kwakhe. Wathi Sinenhlanhla yena malume. Nami ngicela ukuhlambuluka manje. Empeleni bengazi ukuthi umzimba womuntu wesifazane uzawufana nesizonga seJerikho ngoba mawuhlonipha uyawo. Uthi Sinenhlanhla sebambekile emphefumulweni. Uthi ubengazi ukuthi ukulala umphefumulo ongenacala uyicala emphefumulweni. Bakuthi asiphumele enyameni singenele emoyeni. Ngoba enyameni kunemithetho yokuphila kanti emoyeni ukuphila ungumthetho. Kule ndaba nasi siphethe. Buyele emzini wakho noqondo. Ayemane amagumbozi wakhe. uJehova embalisi wakhe yena eyimvi amadlelo akhe. Wahamba emkhulekweni. Wasihlanganisa nomveli ngqango phila kuye emoyeni. Ephila naye enyameni. Ehambisana naye endleleni, ebambisana naye emadlelweni. Ahlaza amanye amakholwa uthando lakhe endleleni. Uthi wayephambana nabo kumnyameni. Abafele emaqeleni nabafele ezibelethweni. Abadlwengu nabantwana emaqeleni nabadlwengu nabantwana ezibelethweni. Besala ngabi lenkanuko beshizo kungazi ukuthi bayafa enyameni. Babhekene wakhosana kaMsirayeli. Sibeyoni, Asheri, Zebuloni, Rubeni, Olevi, Juda noDani, Nafutali noGadi, athi noqolo umzimba wakhe inyama yezulu zabasali kanti ngaphakathi useyikhokongo kufana noJabasi. Iziphindelela kuyo phansi. Lithi buyele emzini wakho noqolo. Athi noqolo inkinga, igoli limbophile sihlakaleni. Wema wasibheka esifukweni, waxela izinkophe, waxela konke, wathuza ngathi besivalele. Uqinisile ngebantu okuhle kufake ngamfanele. Wenane amaphiko umuzi wakho mamkelele. Akhuleke ukhala kaJakobe lumvikele ezinkalukweni. Umuzi wakhe umfake ephapheni. Ahlabelele izinhlanhla zimfice sendumsweni. Athi kunezinto eziningi ezenzeka kuyena emzimbeni. Uthi lolu hlangothi benokuzwa i-Edeni. Kulolu hlangothi umHedeni. Kulolu hlangothi umSirayeli. Ngambuka mbayimbayi yongena emkhulekweni. Ekhomba isiphambano ekhanda evikela imicabango yakhe efele konini. Mahlayeni wabeka itshele esikhumbuzo kwabazigodla emdolweni. Waphonsa imali yegazi esosweni. Ngamuke yongena emzini wakho noqolo. Ube muhle efana nomuzi wakhe unoqolo. Ngicela ukwenza
Uthando igama lesipoki esabeka inxiwa esibayeni semizwa. Luteka amaqanda okufa inhliziyo idlamagalalo masekunje. Uma izimo zingishaya lungishaya ngiphindelela novalo. Kubuhlungu ukuthanda ngovalo. Nani valani izinhliziyo zenu nazi izimilo zenu ziphuma ngesando. Uthando luyafana nokufa. Ngoba isikhwele kwesinye isikhathi sifana nendawo yamathuna. Emzimbeni wami kusemakhazeni. Ngoba wonke owesifazane okuthaka esimilweni ubefika sezokufela kumina enhliziyweni. Okubuhlungu ukuthi bonke bafika kumina beqotho bethembisile. Kanti ngaphakathi bakhambisile abafazi begoyile. Kona bese sisithi isikhathi ngimthela wayeke umgwaqo. Ngisingethe isidumbu sabesifazane bebejahe eziganqweni. Abanye bebejahe ephaketheni. Abanye bejahe embhedeni. Kaze bashona happy ngoba sengife isihlandla esiningi ngaphakathi. Igama ngikunathi uthwazi eliqotho ilunga lomphakathi. Usuku njalo sekunokumdonsela endlini yokulila. Ngisho lokuphila sekunzima. Kodwa bathi ngcono mawusujwayele. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke sijwayele ibhadi. Ngoba nami esitolo sothando sengihlezi ngithenga impahla engangilingani. Nabangani bathi mangakhala. Kodwa kanjani? Ngoba aqhimuka amaqanda esipoki sothando kaze kusasa ekabani inhliziyo efayo. Kancane kancane kuyashintsha. Kancane ngiyaminza. Inkinga yethu asikaboni ukuthi umuntu wesifazane unamandla mangakanani. Umuntu wesifazane unamandla okwakha futhi unamandla okuphilisa. Namhlanje kukamanje ngiyizindoda eziwile kangisasini ekhaya ngiletha amakhaza